is February, inyanga siyazi njengenyanga yothando. Thina-ke siyicebo lethu group decide ukuthi sihambele indawo ney'ndawo, sihambele our longest serving clients la kwecebo lethu. Sifuna nje ukubatshengisa uthando, sibatshengise futhi ukuthi siyabonga kangakanani ngesupport yabo, nanokuthi siyawanxusa futhi ukuthi beqhubeke beminathi bengayeki. Join us. Kwagumede inxusa la kwecebo lethu. Yebo. Besithi nje Nkosi yami asizonibingelela sizonibona. Angazi ngicela ukunikeza nazimbali ebese nje Nkosi yami asizontshengisa uthando ngalo nanawo chocolate. Ngenyanga phela ye-Valentine's Nkosi yami. Ngathi sintshengisa nje. Awusosheshe wafika ke. Yebo. Sefika umbondo manje. Yebo, bebengitshelile kodwa ukuthi siyaze noma sesivale sanizuma. Hayi, bakhona kade befika izolo basho ukuthi bakhona abazoba khona namhlanje. Yebo. Bebeshilo ukuthi sizokwenzani. Abanitshelana. Bathe kuyashutha. Basho ukuthi ngoba nihleli nje la ekhaya, nina nibalwe kulabo ekuthiwa you are one of the longest serving clients ecebo lethu. Ukuthi kubo bonke abantu ababalwayo sebethathe amapholisi icebo lethu, nina you are one of the first ones. Niyakwazi? Beningakwazi. Nkosi yami ithini sithi asobonga. Siyabonga kakhulu. Support nje. Niyakhumbula nokuthi naqala nini ukuthatha ipholisi na? Kade. Sesizithatha ngiyabeka laphi? Amabhuku ngiyathatha ngiwabeke lapha. 2011. Kuyo yonke leminyanga ni happy nijabule yini enenza ukuthi nihlale necebo lethu ningasuki kwezinye indawo. Ngamthanda ucebo lethu, Namthanda. into yantonsa kakhulu lokho kubhaliwe ukuthi yabo mase kuube naye imnenengwane ilist yakhona naye. Ngathi nje uyobona mangabe kuvele isifo sesifika ungena ngisho anyanesi lapha erekini kungekho ngisho izambane, ungazi ukuthi uzothathana uhlanganise naye. Kodwa manje kuthe mangibona la ngathi nangu umuntu uzosiza nangu. So namanje usawubambe kuyo. Ngisabambelele kanjalo. My goodness. Awubuke ngisho nalezi imoto kusayimoto lezi zakudala. Uyabona? Uyabona. So that was our visit ke emndenini wamaZibuko la eHammersdale. Sisiyaqhubeka ke manje futhi se-Richmond, kodwa nje sijabulile kakhulu ukuthi sibe nawo umndeni njengoba nibonela bafethu. Sokusintshela siyaqhubeka namanje siyasho siyicebo lethu siphila nani. Nani uphilani ke nathi sibe ndawonye.